Hi, wow. Hello, Spay. Get parent at. Oh, shit. I'm done. I'm okay. Hi. Drama Gamis. Abasini gani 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 Bonjour cover. Yabona angizwa mina. Angizwa lento ikhulumayo. What are you saying, bruh? Hi, Mr. Jack. Hello from America. How are you doing? I'm okay. How are you? JVB boy. I'm okay. Oh, itak my daughter in Susha. In Susha? What is in Susha now? Saying opera? I be so. Unzos. Sons of Pega, so like why when I peg would nagi foreign about going. It's 11:02 a.m. What the time? That's sad. And that's my mom, guys. That's my mom. My mom needs Makoti. Bring your CV. We'll talk. You're highly qualified. And I don't need to be a Makoti. Like, I'm thinking of a Makoti now. Hello, my mom. Oh, now she's your mother also. My bad. I need to wake up at 4 and take a 2-hour trip. 4 a.m. Like, let me look for my other phone. Guys, what time is it now? Minang cornboard like. Anyone with time, guys? City. Oh, Dilal. Ngiyabonga wesiphe qhubeka nje. Those are so. I just want to say that I love your channel and I supported you and I will compliment you. Thank you very much. I appreciate that. Someone hi, Jepula, we're not Jepula. Hello. I believe you deserve every single blessing given to you now and in the future I receive.
I receive. Apa sih Migi kikirapo. Palampile. Ish. Ah. CTR. Yeah, absolutely. CTR. As Abasi. Hello. Njani? Naminga pila. Ish. I'm literally going outside, so probably join your life later. Vaya Biori. Kuyangiza. Steve. Manje ongambenduli, hayibo. No, Bensa. No, i-background yakho bengathi ngiyayazi so bengisaqalaza yona. Angawari. Uyangazi ungazi. Both ways. Yeah? Uhlala kuphi? Sepitori mina, ngihlala lapha ePitori. Na, Farakhi. Oh. Wena uhlala kuphi kanje? Ngathi ule KZN or Mpumalanga or somewhere there, no? Yeah, I'm in KZN. Yeah. Probably, maybe if I get a gig that side, ngafika lapho. If ngithola a gig that side, yeah, ngizoza lapho. If you get what? A gig, Or a gig? yeah. So, talk later, okay? Sure. Bye. Amangwane ngiyaphila ntombi, ngiyaphila wena kunjani? Ngiyaphila lokhunjani njani? Manje awunagama vele, ulokhunja nje. Sithi Sawubona Mangwane. Hayi imali kayipheli, hayibo uyiphi imali kayipheli. Wena unemali evuzayo. Do you own the store you model the clothes for? Bro, I'm only... Okay, it's possible, but I'm only 19. Store ngabe sengibe naso money. Usibroke sonke December kanjani manje ngoba wena umali kayipheli? Nginalo shuthi akwazi ukubukisisa. Ngizoke ngibukisise. Nontanda kubukwa njengesipho. Yo, gama elingaka nonta. Wazi wami muhle, ngiyabonga Nkosi yami, ngiyaphila unjani? Ngiyaphila nami. Hawu, nakho ngiyiphendula ngiyibuza. Yeah, isaphelile okwamanje shuthi ifanele ngishintshe igama. Uyachaza manje. Ngempela futhi ushintshe ngoba manje uyasi-confuse. uJesu ngekondla. Hi. 19 can own stores. Yeah, it's possible. But no, to answer your question, that's a no. I just
do promotions for that store. Yes, not the owner. But someday I wish to open one this side. At least here there are some. I guess they with you as well. Okay. Have a just high Quentin. Ngingachazwa ukuthi kuyaphoqa ayikulungile kezwakala mandikayiphe mali ayisekho home early kaDecember kanti ngihlalaphi wayithi I'm home early aphiwe ubani aphiwe ayibuzana hi they're always I want to take you out so do not go out guys ayike usukulibiza kanjani hayibo kuyalungisa mina la ngiyalungisa ayisekho vele it's not like qoma and stuff God will continue blessing you, continue working hard towards your goals. Akukho going there's nothing else because I will try pushing. Angithi amagama akho beyi-2 still kumele ebe-2 mali kayipheli mali kayisekho yabo I will spoil you ngama-2 even though it's not enough but what you want you will get it okay Mabikazonela how many languages do you speak 2 Kasho uzawufuna ungibona ngi-happy ngiyalungisa mina la ngiyalungisa yes mina ngipakishe What will it take for you to answer my SMS? Ayizibi mina i-SMS message ethi eno account nami yabo mengithola i-message ngiyaqalaza le igama elibhale ukuthi account number if it's there then khathi ngiphendula nkosi yami nakhona ngiphendula sikusenti account azowashesha it's I'm tired. It's been a long day. Mina kuhlezi kuduma imali emakhanda enu. Wena hayibo. Why not? Why not, bruh? Because phela imali yona esiphila ngayo. Yeah, Lou. Fuck. Can I do it live? Imali yona njani wena wenza? Hey. Hi. Manu, ngangikhiphi ngifuna uyobheka epejini lakho la. Uyobhekani? Ngiyobheka wena. Ukuthi nginani? Mana, hawu, angithi ngifuna ukubona. Ha? Mana. Nami ngumuntu bo. Imali yona enjani bona? No, bro, imali yona into esiphila ngayo mfethu. Kunzima ukuphila without imali. So, yeah. Uthola ini? Angithola ukuthi bengifuna ukubona dog. Ukuthi? Hawu ukubona nje. Yaphila. I-grand khamba kanjani? Angimnandi. Uhlala va? Semtuba. Mtuba. Yeah. Uva manje lapha. Yeah? Uva lapha manje. Khona la KZN. Azi ngiyakubona ukuthi ngifollowa la.
And manje I can see. Ubona ingane ubona mina ne? Uthini? Ngithi ngiyabona ukuthi uyangifollowa la, so that means you were watching my video. So I'm asking ukuthi vele babona mina ubona ingane ne? Ngibona ingane. Yeah. Ngibona ingane. Yebo. Awusiyona yini ingane? Ngiyakubona nje lo reply. How old do I look? Maybe same age. No, 19, 18. Hawu. Abantu lapho ngimdala nawe because mina ngi-25 na 20. Ngonyaka. So ngimdala nawe. Ngonyaka. Yeah? Ngonyaka. We just How's that looking as well? Thank you, Caesar. Wanna tell a bolo? Can you Newcastle? Uyazi Newcastle? Yeah. Ushakayi. Yeah. Sikuze ube intani ni futhi uthe khona. So angibona ukuthi kuyoba into esazophinda yenzeke. Why? Umuntu shithi umuntu wakude yezwa. Why usho njalo? Mokuthi lapha eNewcastle ngeke uphe Newcastle is like a very close place. Unjani? Newcastle ayikho kude. Okay. Mawusuka lapho eNewcastle it's how many minutes? When Newcastle, I might go there next week. I don't know. I'm not sure. Okay. It's how many minutes usuka lapho eNewcastle? But it's maybe like less than 2 hours. I'm not sure. Okay? Awukukho ukani. Yeah, it's not that far. Yo. Boy, angimazi kamla lakhe ngibuzanga kodwa boy eyitwana ngaphila ntwana. Hamba ungene epejini lakhe ntwana. Engenelele epejini lami. Bethu muhle siyacompliment andisithini. Hawu. Manje sinze njani ngophela siyachazeka. Bethu hamba umbheka boy. Yes. Ngiyazi ubuye request. Uzobuya request eh? Ngiyazi. Requestile already. Ungayenzi into le ukuthi uzoyizima iyo request leyo. Accept. Ngiyacela. No. Ihluphe. Yeah. Ngenze moderator phela. Ungenze moderator phela. How do I do that? Hambo. Click lapha egameni lami la kucofa mina ne. Yeah. Yeah. Manje manje uyava futhi boy. Ama settings. Kuma settings. Niyena mina ngene kwi live settings yakhe mfethu. Ngiyabonga. Thanks. Wakahlongana isibongo? No. Akayena. Sakazela ngizwezwe mfethu. Yazi. Hayi, siyo loss ke. Ishtwana. Why is he lost yakhe? Iloss yakhe boy. Boy, umntombi kuphi boy? Ikuphi umntombi? Umntombi lana mfethu isho. Kodwa usaround mfethu akukho kude. Ukusuka lapho. Ukusuka khona ezidange malini. Ayibona ukuthi malini how many minutes? Masuka kuphi? Mesuka khona eze last dange. Roughly 3 hours, 2.5. Ngihamba ngani? Ay good boy. Masidanza. Akukho kude mtsheli. 3 hours. Enkulumeni ibhekephi? Ubuza mina ukuthi ingwane isithakazelo
Ngingowakamavuso isibongo. Uma ungwane isithazelo samavuso, uhlongwane isithazelo. Yeah. Hayi angihlobile amavusa kodwa ntanami. Hey, impela boy. Ngiyakubongela. And then oh, Sisinokuphila malini uku-install Sisinokuphila. inbox TikTok. Who about TikTok? Yes. Okay. Ufuna uku-installa nini? Huh? Alright. Manje lesibuza ngiyayithola vele. angithi khona ebafanini. Ukhona kuphi? Ebafanini la kawuyona lento yokuthi uyilesibhele. Hey. Ngikhona ya. Angikho amantombazane. Lale. Awukho amantombazaneni? Angikho in both genders. Okay, so if like you had a chance ukuthi ucreate umjida like in type yakho. Hayi bo guys, wayengikhuluma. Lalela, angithi siyavula lalela how pretty question esimple kanje cabanga. You just interacting. Phela. Ngabe ningibuza ukuthi mhlambe ufunda yaphi wenza yiphi module nani. Wayengibuza ngama relationship. What is Usafunda? the type? Usafunda? Yeah, ngiyafunda. Ngifuna ukubuza ukuthi yini type yakho ubuza ngekolo. Wenzani? Hawu, angithi ngifuna ukwazi man. What is your type? Ebese Awu, lalela izinokutyela siyaqhubeka conversation yaqhubeka. Mawuthi yini type yakho ngichazela. There's a follow-up question. Hawu. Awunayo ngitshona noma ngayini nje lokufikayo. angjo. Aya. Okay, nombuzo nombuzo. So, Ngokubuza seswami. Uyaqala uqamba manga noma uqala? Into engijwayele. Oh, ngiyabonakala hayi. Into yabo. hayi. Ngiyazi ngiyamfanisa yazi ngathi ngifanisele kule nto amakhempu amatshitshi ngambona. Hayi akahamba amatshitshi lo. Awu yamfanele ngibone nje yamfanele nje. Yahamba amatshitshi mangwane. No. Ngithi yabo. Akahamba amatshitshi. Uyamodela nje kuphela. Hayi manje samba ngikhuluma. Mama, bye. Bye guys. Kodwa ngoba vele ngifolo ngitesta na. Oh. Sure. Manje ngibuye ukugcina ngiqala ungikhipha man. Muhle mazombuka ngehle ejahini. Bye. Imfethu. Sweet.